ngicela ukunibingelela lonke egameni lomfeni wethu Jesu. Bese ngibingelela ubaba nomama. Siyanamukela baba nomama. Sijabule angazi ukuthi ngathini. Khona ukuthi ndiza kodwa bese kube ukuthi ngeke ndize. Siyabonga siyajabula kakhulu. Noma bengithi ngizosukuma mina ngo-10 kodwa manje ngiyambona umdumisi ukuthi hayi ukhamekile angisale sengisukuma-ke bazalwane. Siyanibonga kakhulu uNkulunkulu ngokuhla senzele khona ngisho nokusipha nje isimo sezulu esifana nalesi. Siyabonga asimsoli, siyabonga nje kakhulu ngoba konke usenzela khona ngomusa uJesu Kristu inkosi. Ngizophatha uhlelo-ke bantwana bakaNkulunkulu. Akuyona-ke into elula. Ukuthandaza nje enhliziyweni, uthandazela ukuthi uNkulunkulu yami nami angithwale ngamandla akhe. Ngiyabonga kakhulu. Namhlanje-ke bazalwane ngoba nathi sengisukume before isikhathi umhla ka-12 May 2024 lolu suku lubizwa ngokuthi i-Mother's Day. Ngicela ukuthi nje abazalwane bathi Happy Mother's Day mama wethu Mamtsibande nje ngicela ukuthi nisho njalo engakasivuleli ngomthandazo baba umfeka sithi nje Happy Mother's Day. Naye uqala ungazi ukuthi uzoshuthiwe ngendlela ayiyona. Hayi umama ungenze ngasondela kuyena khona isikhathi la ivele washaya ucingo uMamtsibane wakhuluma amazwi athize kanti uNkulunkulu uthi akakhulume nje lokhu mina ngiyekuvuleni ngivuke ekuvuleni okuzima abazalwane kodwa uNkulunkulu wangisiza wangithwala ngakwazi ngisho ukuthumela ngicele ngisho umkhuleko ngoba wangivulela inhliziyo. Siyabonga ngisho nakuwe baba ukuthi usilethele uma ufana nalo. Angazi ukuthi ngingamchaza ngithi njengoba ngithi nje ukuthi angilizi ngiswele wona amaphila angiyona inyoni kodwa nje umama oyinasha nje angisho njalo. Uyabona ingane mangabe ufika umama ingcolile ivele ngabehla igibele kuwena izigibele phezulu ngalezo nyawo uyagibela kuMamtsibane. Bake bathabalaleli bekhwezi bathi kanti uwe lo obamba istebhisi ubaba gibela. Basho into eyangithusa bathi siyamuzwa ubaba ugibela ngawe. Siyabonga mawuvuma. Siyakuthanda-ke sesishiye sathi Happy Mother's Day. Siyabonga kakhulu. Sesizoqala-ke inkonzo yethu. Ngizocela ubaba umfeka asivulele ngomkhuleko kule nkonzo yethu. Number 2 wethu ngizocela ukuthi abadumisi basitulela amaculo amabili nje. Kusho ukuthi ngoba ubesekhameke kakhulu bese simadlala ake nginike umama ukhozi amaculo amabili nje.